Amen. Ngoba ngitshelanga mphakathi lento la umsebenzi womuntu. Umsebenzi womuntu, umsebenzi wakhe ukuletha ukukhona kukaNkulunkulu ebantwini. Umsebenzi womuntu othandazayo ukuletha ukukhona kukaNkulunkulu ebantwini. Uma uthi inkonzo lebhoko, yazi umuntu enza inkonzo lebhoko bani? Umthandazi. Umsebenzi wakho ukuletha ukukhona kukaNkulunkulu ebantwini. That is your job. That's why it's very important ukuthi abathandazi before inkonzo ingene bathandaze bona, bameme uNkulunkulu before inkonzo. Umthandazo ozothandaza inkonzo isengenile asibhoka la umthandazo womuntu ongapheli. Abantu babathandazi labavela phasi abafika late bathandaza into engapheli. Kanti awufuna uthandaza into engapheli, awuthi inkonzo ingena ngo-8 fika ngo-6 uzothandaza into yakho engapheli. Awufika thina uyeke into yakho engapheli ujoyine yethu. Hallelujah. Ubona abathandazi manje iseyibo babadala i-disorder ngongahleleki kwabo. Sebathi umoya uthi siqhubeke esithandaza, inina ni-late. Kufanele ngifike early nathandaza ukuthi uNkulunkulu abe khona, singena nje thina, singena already uNkulunkulu khona. Umsebenzi wabathandazi ukuletha ukukhona kukaNkulunkulu ebantwini, which means make sure ukuthi egatsheni uma ukhona umthandazi uletha. Ubasothi sithandaza ku-district kuphela from the branch level. Uma kunabathandazi abawu-2 egatsheni abafike uqala, ungabi nendaba nabantu. Fika lina lithandaze 30 minutes before noma 1 hour before, lithandaze limeme uNkulunkulu, lidumise limeme uNkulunkulu. Ithi abanye inkonzo iqhamuka futhi ukuthi ufike early akusho ukuthi wena uzoparticipate. Amen. Ukuthi ufike kuqala akusho ukuthi wena MC. Ukuthi ufike kuqala akusho uwe chorus leader. No. Ukuthi wena ufike kuqala akusho ukuthi wena umshumayeli. No. Wena umsebenzi wakho ukuthanda. Uma unikiwe uphatha uhlelo, praise the Lord, umfundisi ubone kunjalo. Uma khetha umuntu umathi abantu bafika na late sebaphathisa uhlelo, asumsebenzi wakho ukubafike nini. Umsebenzi wakho ukuthandaza wena ufike kuqala. Wakho lo msebenzi. Ukuthi bafike nini asindaba yakho. Uma uyazuba nizenza somathuba, uzofika uqala uzenza umbutho kanti ufuna ukuphatha uhlelo. Wena uzenze engathi uzothandaza kanti-ke inhliziyo yokuthi Nkosi, inceku ayisakubheki, inceku ayisakubheki ukuthi kukhona. Yeka inceku, uma akhetha azofika late yakhe. Wena umsebenzi wakho ukuthandaza. Uma uthandazile uqedile ukuthi unike uhlelo awunikwanga asindaba yakho. Wena uthandazana bonke, uthandazana lwavikeleni Nkosi kuyenza liphathe kahle. Hallelujah. Noma singakhuthazi uvikeleni kodwa asumsebenzi wakho kade abantu abavikeleni. Umsebenzi wakho uthandaza. Hallelujah. Kuletha ukukhona kukaNkulunkulu. Ithi umsebenzi wakhe ukuletha ukukhona kukaNkulunkulu ebandleni. Ubona impi iseza kude, alwe nayo. Hallelujah. Ukubonani bazalwane? Impi iza kuphi? Uzosenza njani? Alwe nayo. Ungazoba nempi sephaka. Ingene njani? Ukhona umthandazo. Uyibone wayingene njani mzalwane wami? Ukhona umthandazo. Ithi hayi abona impi iza kude, alwe nayo. Umsebenzi wethu ukulwa nempi iza. Silwe nayo siyiqede ingafiki.
Hallelujah. Ishe ngasho ukuthi ngemithu la. Wabona umuntu omthandayo bamsese ofanele ubelova. Uva. Futhi ufanele umazi uNkulunkulu wakho. Ungadawuthi uNkulunkulu. Hallelujah. Awuyikhulumela engangizwa kahle. Ukhona into omphathi yangifonelele yona ngesikhulumo. Ngeposter yenu. Ngena la. What? Wadlala ngami. Wathi ngithumele ithomba akathi wavenza ithombe ngami. Ngayithumela. Ase ngiyithumela. Ngithuye fana ukupost akasayifaka. Futhi bengingambuzanga ngithuye ngisho. Sathi ayifundisi sibone ukuthi singayifaki. Ngenxa ukuthi usathana uma sabo wayizwa nisabe sathana. Umuntu onjani usabe sathana? Usabe sathana. Usathana akasabi wena. Wena usabe sathana. Hayi ngoba ngini. Bayibelithi ukukhanya kwelo. Umuntu obephezu kwentaba. Ongenamsinda ukuthi ukuposta ngikuphi usathana ngeke amenze ukuthi vele umsebenzi wami ukuvela. Manje ngizothi ngizosaba ukuposta ifakwe noma usathana. Siyamsaba yini? Awuyamsaba yini? Awubabili. Vele ngasaba usathana. Ngithi ngezo usathana nje ukuthi uhlomako. Hey, wani laba khona ozama nobalo bayamthini. Asifuna ukusho ukuthi ofile kunobani ukuthi amadimoni asuka ihlele. Awufake mina siyohlangana nawo. Ukuthi David worship ubani I don't care. Ngiyamazi ukuthi baby uma uNkulunkulu wami engakithi. Umuntu wena angasenza. Uma bayithi umkhulu angakithi. Kuna lo sewusezweni. Why am I afraid? Why? Yini mfana isaba? Zikhona izinto ongafanele sizenze umoya bakithi. Hallelujah. Come over and sizenze umoya, umoya no. It's not a spirit. It's a fear spirit. And the Bible ithi uNkulunkulu akanika umoya wovalo, akanika umoya wesaba. Unika umoya wamandla, wanika umoya wespeed. Yefie ayikhamuki kuNkulunkulu. Ikhamuka kuSathane. uSathane enze simsaba enjengathi khona into angasenza yona. Ayikho into uSathane angasenza. Ayikho into devil worship angasenza yona. Ayikho into umthakathi angasenza yona. Nothing. Ufana wenza into yakho iyenze ngespeed. Ukholo uNkulunkulu. Tungosi yakho ngoba kanje yazi phela thina abathanda sinaluko nesaba nokukhuluma program ukuthi ayisabe sine program ubani ongena ngo10 sithi ubona lenza njalo ngimdayisa kumadimoni vele ngiyamdayisa umabheda ushaya angazoshumayela amqede le ubona benja kwanda ukuthi sizosaba kanti standardela Sema sabo phakathi isithombe samfundisi risibeke lapha silawo umfundisi wethu sithi uSathane uyomshaya. No, it's not God. It's a devil. Hallelujah. Kina sibonini silwe na. Sibona uSathane silwe. Ngomsebenzi wethu uma simbonile ungakhathazeki uma umfundisi angaboni uSathane. Vele uNkulunkulu beke wena phezulu. Ukubonile. Hallelujah. Ithi abone impilo isenza ukuthi abe nayo ngenhloso yokuvikela ibala. Ingukuthi ahlangabezane nanoma iluphi uhlobo lwethu. Hallelujah. Umuntu othandayo kufanele bebe uhlangabezana naluphi uhlobo lwethu. Ungenandaba eqhamuka kubasha, ungenandaba eqhamuka kwabadala, ungenandaba eqhamuka ngaphandle, kodwa wena ufanele ubeke ufike leyo.
Haleluya. Ithi uqinisa abazalwane ababuthakathaka abamise isibili. Umsebenzi womuntu othandazayo ukuqinisa abazalwane abanjani abazalwane ababuthakathaka. Ungenze umuntu eyizwele ukuthi hayi kodwa ngivile. Umsebenzi wethu uma umuntu obuthakathaka thina simqinise ukuthi umuntu abe strong, aqiniswe yithi abathandayo. Singamqedi umoya, singamqedi amandla vele aphelile, kodwa thina ukumqinisa. Uma ukhona ikhono olibona libuthakathaka, umsebenzi wakho ukuliqinisa, hayi ukuliqosha esontweni. Ungazobheda la, asidlali lethi, asidlali la, ungazobheda. Uma umuntu asakhathela ukhonza inkosi, umnyango uvuliwe. Uzoba nabo kodwa abantu uhlala uqosha bonke. Uzoba nabo yini? Awumbuzi. Kodwa ingane zenu neqosha. Ingane yakho ayibhedwa eqosha. Uthi wena ngane nangu umnyango uyasho. Noma engabhedwa kangakanani, ukhale usulinyembezi, uyiqolele, uhlale nawo phansi uthi wayilungisa, nawe izenzisa ingathi yedwa, kanti iyazi uyawudlalisa nje. Nawe uqhubeke waye endlini kaNkulunkulu singabi njalo. Siyashesha ukuthi umuntu abhethe umnyango ovuliwe. Engathi inkosi ingathi ukhipha bala ikhiphe bala. Kodwa ngiyacabanga ukuthi awubothi uJesu awubothi ukuthi umnyango uvuliwe. Fanele sikhona siwone kangakanani siwone. Asitolele, asithathele, siwone nje. Umuntu ucabanga umfundisa wona, siyabona naye, siba nawo amaphutha naye. Siyahlaba nathi esinye isikhathi bakithi. Namanga siyakhuluma esinye isikhathi, siyakutshela amakhola uqamba mama abafundisi labe baqala othi kuje wakomuzi lapho abayogcoba umuntu abuze ukuthi uyakhokha yini okusho, athi yebo, azi kahle ukuthi awukhokhi. Ngokuba angafuni ukukulibala, akasavuma ukuthi uyakhokha nje. Usayomqondisa enkosini asaqedile, athi inkosi salomfonela ngithe uyakhokha kodwa ndiyazi akakhokhi. Wayitsho lento. Kodwa uNkulunkulu uyasixolela uba akasilahli bakithi. Wanthina sithi iminyango evuliwe. Awufanele thina ukuqinisa lokuthakathaka. Wabona le ntombazana, le ngane ebona engathi ithanda abafana kakhulu, yona efuna ithandazele kakhulu. Yona efuna uyithanda ukuthi Nkosi khipha umoya wey'kanuko kule ngane, uyithandazele emini nasebusuku. Kuthe ngisilonita ukuthi umtshele ngokuba le ngane yakho awuyitsheli, noma uyibona ithanda abafana awuyitsheli, wenze ngathi awuyiboni kodwa uyibona. Naye le nkosi lawube njalo siqinisa ababuthakathaka. Ukugcwalisa abazalwane, ukubakhulekela ukuze bagcwaliswe ngomoya. Umsebenzi omkhulu to pray ukuthi abazalwane bagcwale ngomoya. Amen bathandaza. Umsebenzi wethu ukuthi abazalwane benze njani? Bagcwale ngomoya. Umsebenzi wethu manje uhamba ubaxeka ukuthi anginawo umoya, ubathandazele yini? Uba umsebenzi wakho bagcwale ngomoya. Uma bangagcwalanga uhambe batshele, bathandazele, bagcwale ngomoya. Ngiyamthanda uPawulu mina. Afike ebandleni wababuza selamukela umoya ongcwele. Bathi hayi asimazi umoya ongcwele thina, azange simbone. Azange abaqeke bakithi. Wathi let's pray together. Bafasta. Ngosuku lwesithathu abathandazela wababeka izandla bagcwala umoya ongcwele. Baqala ukubona ukuthi kanti umoya ongcwele uyamukelwa ngezandla. I-12 apostoli ibambelelo vesini ukuthi umoya ongcwele uyamukelwa ngezandla zabapostoli. Bayibona le babamba leyo nto leyo. Kanti abazi bona ukuthi umthandazo wenza umuntu aqala umoya ongcwele. Umsebenzi wethu abathandazi. Uma ukhona abantu abangenamoya, umsebenzi wethu ubathandazela ukuthi bagcwale umoya.
umsebenzi wethu abavumayo nabazimiselayo ukwamukela amandla nomlilo kaJehova, kodwa amandla kamoya nomlilo kuvela kuJehova, akusiwo amandla ombutho. Kusho ukuthi kungumsebenzi kaNkulunkulu ukuba asebenzise umbutho ukwenza loyo umsebenzi. Amandla avele embuthweni, kodwa amandla avela kuNkulunkulu. uNkulunkulu osebenza ngombutho ukuthi abantu bamukele isimo. Ngiyacabanga ungafanele sishaye ifuba uma uthandazela abantu bagcwala umoya, because akuveli kuwe, kuvela kuNkulunkulu. Ungabathandazela abantu bangathinteki. Why? Because uNkulunkulu othinta abantu, asiyithi esithinta abantu. Ngiyacabanga ungafanele siyiphakamise ukuthi sithinta abantu. uNkulunkulu omnika abantu umoya ongcwele. Nkosi yami, Nkosi yami, Nkosi yami, abantu abathintwe nguye. Abathandazi abantu abathintwe nguye. Sithandaza ukuthi inkosi isivusela abantu abazothintwa inhliziyo. uNkulunkulu asivusele abantu. Uthi uNkulunkulu akhuluma noSamuel, uthi ngithola umuntu wenhliziyo yakhe, hamba uyongcobela yena. Akhuluma ngoDavide because uNkulunkulu uyamfuna umuntu wenhliziyo yakhe. uNkulunkulu ufuna abantu abathintwa nguye. Namanje ntambama kule ndawo kunabantu uNkulunkulu abamisayo, njengokuba ngimisile abalindi abawuthula. Ubamiswa uNkulunkulu and umoya ongcwele. Oh, hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Ngithandaza ukuthi kuThekwini region uNkulunkulu avuse abantu benhliziyo yabo. Ethe ukutshela umthandazi, yeke uthanda indaba, yeke uthanda indaba zey'funda zabantu, yeke uthanda indaba zamagatsha. Wena thandaza, ngeke uthandaze uthanda indaba, ngeke uthandaze wena uhamba uhokela information ukuthi kwenzakalani kulesifunda, kwenzakalani la. Ngeke uthandaze, umsebenzi wakho uthandaze. Nkosi vusela abantu. Mina ngithi bakusosiba noma ungathiwa u3 abathintwe uJehova, noma ngabayedwa. Uthi oyedwa kumadoda aIsrael uyolwa namadoda ezinye izinto abawu-10,000, which means umzalwane oyedwa wesifunda othintwe uNkulunkulu ukwazi ukulwa namadimona a-more than 10,000 ayedwa. Ungalwa namadimona u-10 million uwedwa uma wena uthintwe uNkulunkulu. uNkulunkulu akahambi ngobuningi, uNkulunkulu hamba ngokuthi uthintiwe. I want to pray namuhla nabantu abathi Nkosi, ngiyathanda ukuthandaza, but I need your touch.
Angisafuni uhamba ngokuthi ngiyathanda, kodwa ngifuna ukuthi noma sengingathandi, kodwa ngisale ngithandaza ukuba wena ungithinta inhliziyo. Ngoba inhliziyo iyakufisa. Namuhla inhliziyo iyathanda, kusasa inhliziyo ayisathandi. Kodwa la inhliziyo zabo zithintwa uNkulunkulu, azihambi ngama-feeling abo, azihambisani nemizwa yabo, zihamba lokuthi uNkulunkulu ufunayo. Sengizothandaza. I want to pray. Nathi Nkosi, I need your touch. Once again. Khona omunye wathinta uNkulunkulu, leyo touch yathula. Ungakhuluma njengoSamson athi, once again Lord, once again remember me, touch me Lord, once again. There is people here. Mokashana mabasika, ikana mosikana masaka. Nkosi uvusa abantu benhliziyo yakhe. Nkosi uvusa abantu benhliziyo yakhe. Abantu azogijima ngabo, abantu azogijima ngabo. Nkulunkulu ubusise. Nkosi uzwa abantu benhliziyo. Lawo umeza uthi Nkosi yena, I need your touch once again. Remember me Lord. Moka shantala basika, rekana musikana. Ithi Nkosi yavusa abantu benhliziyo. I need your touch Lord. Thank you Jesus. We need your touch. We need your touch. We need your touch, Lord. We need your touch. Once again. Bethandaza kodwa ngaphela endlini. Nkosi, I need your touch. Lesifundo kuso sidinga abantu abathinta uNkulunkulu. Progress ikhona kodwa kusweleka labantu abathinta uNkulunkulu. Intshumayelo ikhona kodwa kusweleka labantu abathintiwe uNkulunkulu. Izinto zikhona kodwa kusweleka labantu abathinta uNkulunkulu, abazenza izinto zenzeke. UNkulunkulu atusise. Oh, I need your touch, Lord. Thank you, Jesus. Bathinto umuntu kule rishi, nyakaza ngabo, hamba ngabo, khuluma ngabo, bona ngabo, ilwa ngabo kule rishi, kule mfundo ebavela kuzo, nyakaza ngabo Nkosi. Awukhashana phakamisa ngazi. I feel the power. I feel the power. He's amanda. Wayentwana, touch them. Touch them. Touch them, Lord. Touch, touch, touch. Touch, Lord. Touch them. Touch us. Bathinte ngesakho isandla. Bathinte wayentwana. Thitha inhliziyo. Nyakazisa inhliziyo. Nyakazisa inhliziyo. Connect inhliziyo. Connect inhliziyo. Connect inhliziyo nawe. Ngegama likaJesu. I release the power for you. The power, the power, the power, the power. Power, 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 power. Amandla, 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 amandla kamoya ngcwele. Holy Spirit touch them. Holy Spirit touch them.
Holy Spirit, touch. Yes. Touch. Yes, we have a tinta. Touch them. Now my feet now, touch them, Lord. Touch them, yes. Holy Spirit. Touch. Revive them. Babi Banzalako, Liabatima, Babi Banzalako, Liabatima, Abantabatitogue, Leverage Liabatima, Abantabatitando Yako, Abamaye, Zilokabatayo, Bazotandue, touch them, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Touch. Receive power. In the mighty name of Jesus. Touch them, Lord. Touch your people. Holy Spirit, full Gamoya. You devil out. Receive power in the name of Jesus. Receive power. Power of the Holy Spirit. When. Touch now. Don't resist the Holy Spirit. When allow him to touch you. When touch you. Fire now. Fire. In the name of Jesus, receive the power of